Sanibonani guys, igama nginqabile ngibathele amanqambi kuzokwenzeka kwi-Ithonga ngeviki elilandelayo. Uveze ukuthi uSanele uzobe siyavuka-ke kuleli phupho elibi leli ekade kungathi impela eleqiniso ngesikhathi eliphupha. Siyakhumbula-ke guys ukuthi kulolu lesihlanu nje uSanele umane nje wadutshulwa isigebengu esifike kade sigqoke uCopperhead. Kubonakala nje ukuthi singathi sithunyelwe uyena uGadla, samdubula kathathu la esifubeni, kwangathi impela kuyaphela ngaye, rest in peace. Cha, bekade kungenzeke ngampela, bekade kuyiphupho, kodwa leli phupho belibonakala sengathi lenzeka ngampela kuyena uSanele. USanele-ke siyakhumbula guys ukuthi sonke lesi sikhathi bekade eloke nje ethinta isifuba, kungathi ushawe i-heart attack, kungathi nje uzowa nje impela uhlangothi lwakhe lwangaka-left alisebenzi, eyibone futhi kungathi kunegazi lapha esifubeni. Kuyinto vele kade yenzeka kuyena uBanele mande edlule emhlabeni. Manje-ke bese kuyisikhathi sokuthi ahambe aye kwisangoma ayobona phela ukuthi yini le eyenzakalayo empilweni yakhe nakwisimo sakhe sikamoya. Hhayi-ke guys, ubaba uGumede-ke umtshelile ukuthi ngeke ndoda, khona imfihlo efihlayo. Kodwa-ke uSanele unqabile ukuthi aliveze iqiniso ukuthi wabheka emuva phela ngesikhathi umfowabo efihlwa, kanti wavulwa indlebe watshela ukuthi akubhekwa emumva ngoba uzonamathela kuwena umfowenu uNosiphela. Hhayi-ke guys, impilo-ke kaSanele izoleke ibabucayi kuze kufike isikhathi la abona khona ukuthi akahambe eyohlambuluka kulesi sangoma lesi uGumede, ebese-ke isangoma siyamtshela ukuthi akenze kufanele akwazi ukuthi phela ayigeze ukuze umfowabo asuke kuyena. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uNtanzi naye lokhu kuhamba kukazama laphaya koNtanzi emagcekeni akhona kuzoloke nje kumudla kancane kancane, aze agcine esithatha isibhamu edubula amadoda lawa amsebenzelayo esikhundleni sokuthi aqonde uGadla. Imagine guys, usebulala manje abantu-ke manje kuyilabo impela abamvikelayo nabamsizayo. Shuthi-ke iy'ngqondo seyiqala ukumshiya-ke manje noNtanzi ngoba phela konke lokhu kwenza nje u-overwhelmed ubhuti. Uyazi ukuthi lo mfana lo uGadla ufihle imfihlo yakhe enkulu engase iyenze ubudlelwane bakhe nendodakazi yakhe buphele ingunaphakade. Manje-ke ikhanda seliphithene, usedubula kwasanisa egcekeni lakoNtanzi. Wow, akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uPhinda naye izoloke imudla le ndaba yokuthi ushiye unina laphaya ngemumva emlonyeni wey'ngwenya ezingoNtanzi nomfowabo uMduduzi, kodwa ubaleke noZama. Manje-ke akusizuba mnandi ukuhlala noZama, azi kahle ukuthi kungenzeka unina wakhe nje laphaya mhlampe bayambulala, and emva kokuthi bambulala unina wakhe bazobe beyaqhubeka futhi bemthungatha phela uPhinda noZama la bacashe khona, bebemfica naye bazoqeda ngaye oNtanzi. Guys, kunzima, wonke umuntu uhleli engcupheni, impilo nempilo yomuntu impela hayi ilengela kukotini guys. Asazi ukuthi kuyophela kanjani makunje. Aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala ngeviki elilandelayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa nokusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqabile ngibathele amanqampunqampu kuzokwenzeka kwi-Ithonga ngeviki elilandelayo. Uveze ukuthi uSanele uzobe siyavuka-ke kuleli phupho